sithandwa sami siphoxeke kakhulu futhi sethuke kakhulu emoyeni. Uyenqaba uphelele uthi yena ngeke ayenze leyo nto leyo. Uthi abantu bakubo ngamaKristu aqinile le ezamdela abazazi lezi zinto. Shout out to Samdela sasone. Sethi abazazi lezi zinto impepho nokuphonsa izingane ezinkomeni futhi uyasaba ukuthi izinkomo zingase zibulale umntwana wethu. Hayi njalo ucabanga. Phela lokho ukuthi angitshela usiko it's supposed to happen ngo-2026. Hayi lo siko labheda. Hayibo. Labheda. Ufaka ingane esibayeni qala kaZulu kuvele isakhona lonto leyo ukuthi ngeke ndayibona ku TikTok. Mina serious isakhona vele. Yeah, nami ngayibona video ku TikTok yes. Kodwa angikazi ngibone in real life yenzeka. Nganginomanga. Manje shuthi mayishona lengane phela ukhalela lokho manje usisi ukuthi masenza lolu siko lolu ingane mayisidla. Ungakhala vele insizwa uzathini kodwa cabanga mnqobo wena. Kodwa phela thina angibona kwaZulu bakhona ekuthenini mangabe ishona lengane phela shuthi akuyona la ekhaya ngoba ukubeka la ekhaya bizophila. Leyo nto ikusabi futhi manje ayikuse ekuthenini shuthi lo mntwana naye angabazi ukuthi lengane yala ekhaya. Untombazana njengoba engavumi. Uthi sabe ukuthi izonga ingane zodlula emhlabeni. Yena njengoba ngoku engafuni phaka ukutatazela lwana okanye ukutata womfana vele utavela njengomuntu ongekho shonayo but I think she's coming from a place yokuthi yena akayathi lento lena atange wayibona yenzeka akakholelwa kuyo and ngokuthi aqala ukuyibona ngomntwana yakhe engatange wayibona before so I think nazi into emethusa ukuthi hey leta nkomo nathi imnyathela lana lo mntwana uthi uyafunga ukuthi umntwana ungowami kodwa uthi ngeke abeke impilo yomntwana engozini ngenxa yesimo. Khambani weKidini eyabelungu ke esibedlela. Ingane. Kanti sibethele DNA vele. Behlele into obekwa seyize bengathi obeka isisiso kalokho. Kodwa ke angitshela. Kanjani DNA kanjani? Lithi siko uma uqeda ingane kodwa into bazaqeda kumithi ehambisa isiyobikwa. And then angisushilo ukuthi mithi soba ngeke ngabatshelini. Sekuyahanjwa kuyolumuza ukuthi usemithi singane. Phela setinazo ke mndeni wasekhaya ngicela ningeluleke ngenze njani manje.